Ngiyazibingelela ke nganzakwethu egameni elihle, the name Jesus. This is the name bazalwane okungalo thina siyasindiswa, okungalo thina siyaphiliswa, okungalo uNkulunkulu uyabuyisana nami nawe sisesenyameni ehlezi ezulwini lakhe. This is the name bazalwane lona gama leli also esithola ngalo intethelelo ezonweni. Ilona gama bafowethu esithola ngalo intethelelo ezonweni uma siphenduka siyeka ubudala, uma siguquka endleleni zethu, siyeka indlela zethu zobumnyama, lapho khona ingqondo yethu ifiphaze usathane ngokungazi, kodwa asiphe umqondo wokucabanga ukuthi siyazi sibe singazi. Haleluya. Ilona gama ke bafowethu esilinikiwe leli ngaphansi komthunzi welanga, ilona gama esilinikiwe ngaphansi kwezulu, okungalo thina siyasindiswa, okungalo futhi bafowethu uma silimemeza phezulu kwempilo zabantu, naphezulu kwempilo zethu, naphezulu kwempilo zengcebo uNkulunkulu asiphe zona nasabele zona nganzawethu. Bawu uNkulunkulu ezwini lakhe uthi noma yiphi inhlobo yomoya emelene nawe, noma yiphi inhlobo yedimoni emelene nawe, noma yiphi inhlobo yomuntu emelene nawe, at the mention, uma nje silimemeza leli gama, uma silibiza leli gama, awu Nkosi yami, every knee bow, onke amadola ayakhothama. Ngabe awezinto mfowethu eziphezulu ezulwini, ngabe awezinto eziphansi emhlabeni, ngabe awezinto engaphansi kwamanzi nangaphansi komhlaba, uma nje silimemeza leli gama, the name Christ Jesus, Yeshua HaMashiach, awu bafowethu kuba noshintsho kwi-atmosphere. Uyabona kuba noshintsho kumoya wemimoya ophila kuwo. Ngisho kuthiwa bekunama-plans amabi ngawe, ngisho kuthiwa besehleliwe ukuthi mefika sizokwenza lokhu nalokhu. Hey mfowethu, ngoba wena i-atmosphere iyona ehamba phambi kwakho, uyayibona njenge-perfume. Hallelujah. Sithi siqambe sifika kuwena sibe sesinukile iperfume, sayizwa. So i-atmosphere ke nayo mfowethu i-operator kanjalo i-atmosphere yakamoya. Bathi beqambe befuna ukufika kuwena, bafinyelele kuyona kuqala, mesiphunga lakho elinguKristu Jesu, mese mfowethu hey Nkosi yami, mese lishintsha liguqule izimo nama-plans nenhloso ezimbi abantu abasebeyihlosile ngawe. Abanye bathi uyathakatha, abanye boze bathi uyathakatha, kanti hayi uKristu nje uJesu yedwa mfowethu. Abanye bothi bekushaya begadla ngezinto zabo ziphindele kubona, bathi vele wena uyabakhafula, uphethe umpindamshayo. Yes, uphethe umpindamshayo wezulu mfowethu, uphethe ingadlangadla, uphethe ingudlungudu, uphethe umagejageja wezulu. Hallelujah. Uphethe uKristu Jesu. So ke bafowethu siyambonga uNkulunkulu ngokusipha impilo. Ingakho nje time and again njalo siba nawo lo mzuzu ukuthi Ebenezer Lord, siyabonga ukuthi usigcinile kwaze kwaba lapha. Hallelujah. Akukona ukwazi, akukona futhi ukuqonda kwethu, kodwa kungumusa. La ngiphuma khona bathi ngika moha wami kimo. Kungumusa kaNkulunkulu, akukona ama-plans ethu. Ngoba ama-plans ethu thina njengabantu mafishane, futhi awakwazi ukulibona nekusasa ukuthi liphetheni. Hallelujah. Bafowethu siyambonga uNkulunkulu also ngani the friends of the sanctuary. Simbonga uNkulunkulu ngani the members of the sanctuary. Any sacrifice ile bafowethu nadela bonke inhlobo yokumnandi. Nathi namhlanje ngine appointment mina noNkulunkulu. I have an appointment with my Father God. Nayeka ubumnandi, nayeka yonke into. uNkulunkulu anibusise nganza kwethu.
kuthi konke likucabangayo engqondweni zenu uNkulunkulu bafowethu athi turn it into a reality. Hallelujah. uNkulunkulu akwenze kube redeemable, ukwazi ukuletha inzuzo empilweni yakho. Mase kuthi lokho kuthinta ngezandla unethemba lokuthi khonto ezokwenzeka nekhona futhi esazokwenzeka. uNkulunkulu mfowethu into eyithintayo athi turn it into gold. iGold lasisebenzisa njengentengo. uNkulunkulu add ivalue nabantu okukhuluma nabo babona ivalue ukukhuluma. Hallelujah. Simbonge ke bafowethu uNkulunkulu also nge-theme ka-2025 la uNkulunkulu mfowethu esishaya ngamasamanisi wasibiza njenge-sanctuary, wasibizele egunjini eliphezulu, wasesinika umgomo, wasinika imandate, wasinika i-assignment, wasesinika injongo ka-2025. wathi God Sanctuary Family Church phumani inkalo zonke nitshela abantu bami, phumani inkalo zonke nime impambanweni zemgaqo nitshela abantu bami ukuthi kusentandweni yami mina Jehova Baba uSebawothi. Amen. Kusentandweni yami mina Jehova Baba uNkulunkulu ukuthi baziswe ukuthi kusentandweni yami ukuthi bazi ngengcebo, bazi futhi ngenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso, omfihlakalo inguKristu Jesu ophila kimi nawe, ophila kithi futhi oyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Ilona bizo lethu ke mfowethu oliphakeme lolu esigijima nalo for the year 2025 going forward, siqhubeka siyaphambili. Now imbhalo engcwele ngenza ukuthi iyasifundisa thina. Inkosi yami. Imbhalo engcwele ke bafowethu iyasifundisa thina ukuthi alikho elinye igama, alikho elinye igama thina njengabantu abawumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu, thina njengabantu abayizimvu zedlelo likaNkulunkulu, thina njengabantu abasenhlamvini yeso likaNkulunkulu, alikho elinye igama bafowethu esinikwe lona phansi komthunzi welanga, alikho elinye igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama uKristu uJesu. Uyayithola ke lena mfowethu encwadini yezenzo, kwimbhalo engcwele yakudala kuthiwa uMasiyim. Uyayithola in the book of Masiyim, chapter 4, ubheke lapha verse 12. Kungani Pastor T? Kungani kwa Sanctuary Family Church uNkulunkulu ziningi izinto angazisho kithi kodwa le ayiqhakambise ukuthi alikho elinye igama thina abantu, humanity at large, esinikwe lona ngaphansi kwezulu nangaphansi komthunzi welanga, esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama uKristu Jesu. Ingoba uNkulunkulu mfowethu uma enza into namhlanje, iso lakhe lisuke libuka into the future. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu mekhuluma nawe manje, uthe khuluma nawe manje kodwa ebe conscious, enomuzwa wokwazi ukuthi yini engenzeka ekusaseni ukulwa nalento ayikhulume namhlanje. Hallelujah. Philosophers would say God begins with an end in sight. Uthe iqala into ebe esiphethe futhi nesiphetho sayo. Hallelujah. So uNkulunkulu ke lapha kuMasiyim chapter 4 verse 12
lento ayikhulumayo ingoba ufuna ukugeza ingqondo yethu efiphaziwe, ifiphazwa imfundiso zasemhlabeni, ifiphazwa igebengu, ifiphazwa ama-philosophers, laba bacabanga ukuthi bawompondo ihlanjiwe. Hallelujah. Bayingqaqabuthopho. Amen. Nalabo ke vele esagcotshwa kanye nabo, kanti bona bayazi ukuthi bagqoke yiphi ingubo, akuyona le ngubo yomthimba esicabanga ukuthi sonke sigqoke yona. Bona bayinunu, ilwane, bayimpisi eyigqoke ingubo yomthimba ukuze bangene phakathi kwethu baphushe iagenda nenhloso zikayise uSathane. Ngokuthi benze njani? Baphendukezela umusa kaNkulunkulu mase begcoba inkazimulo, bayimbathisa inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala. Haleluya. uNkulunkulu uyakwazi lo. So ke namhlanje into ebanguthi uNkulunkulu akhulume kanje nathi ngokwezilwakhe ingoba ufuna ukudemystifya, ufuna ukusibuyisele ingqondweni eziphelele, akhiphe ukuphukuphuku kimi nawe bokucabanga ukuthi umuntu ngokwakhe angakwazi ukuyisindisa. Hallelujah. Bakhona abantu abacabanga ukuthi ngokwabo bangakwazi ukuyisindisa. Abanye bathi mina ngongena ezulwini ngigijima. Abanye bathi ngofa mina ngawuveza umunwe. Abanye basuke bengazi nokuthi bathini, kodwa ngenxa ye-daimonizomayi, ngenxa yokwengamelwa nokwembathwa umoya womubi uSathane, bagcina beba ama-mouthpiece, bagcina beba yimbhobho, bagcina beba yimpempe uSathane akhuluma ngazo. Ngaleso sikhathi akazi lokuthi uyi-head office, akazi lokuthi uyi-headquarters, akazi lokuthi uyikhaya elikhulu likaSathane. Hallelujah. So uNkulunkulu uyasithiphisa ke bafowethu la ukuthi God Sanctuary Family Church yazini umuntu ngokwakhe ngeke aze ayisindise. Hallelujah. Kungenzeka ke ukuthi nawe ngomunye walaba abacabanga ukuthi bangayisindisa, kodwa awukho aware, awazi ukuthi kuleso simo. Ake ngikuphe nje izibonelo neziboniso ezoba ukuthi ubone ukuthi hayibo, kanti nami ngempela bese ngiyikhaya elikhulu lomoya womubi uSathane ngingazi, noma engazini kwami ngicabanga ukuthi ngiyazi bese ngiphenduka ikhaya elikhulu likaSathane. Kungenzeka ukuthi unomngani, kungenzeka ukuthi uyilalele le ntshumayelo ku YouTube, ngomunye wabantu abathi mina ngizoya esontweni mase ngiye kubhema. Hallelujah. Ngizoya esontweni mina mase ngiye kubhema. Lowo mcabango uwodwa is enough to make you think, ukwenza ukucinga ukuthi wena ungakwazi ukuyisindisa. Ngoba uthi mina ngizoze ngiyohlangana noNkulunkulu endlini yakhe, ngiphinde ngihlanganyele futhi nabazalwane uma sengiye kubhema. Hallelujah. Omunye athi mina ngizoze ngiye esontweni mase ngiyeke ukuthanda abafazi, thanda amantombazane, thanda amadoda, thanda abafana. Hallelujah. Athi ngizoze ngiye esontweni mase ngikiyekile konke lokho. Awukho aware. Ekungazini kwakho ucabanga ukuthi wena ungayisindisa wena kube ma uyohlangana noNkulunkulu. uNkulunkulu mfowethu akakhethi bala lamuntu. Uthi wozani nazo zibovu zinjalo, kodwa mina Jehova Baba uNkulunkulu, Nkosi yami,
once sengiyithethelele izono zenu nganiklina, yonke impilo yakho nendlela ohamba kuyo izoba mhlophe, ikhanye, zonke indlela zakho zizokhanya. Kusho uNkulunkulu uthi woza nazo zinjalo, mina Jehova baba sebawuthi. Uma nje wamukela ukuthi mina nginguNkulunkulu, ngimina futhi engimvusile uKristu kwabafileyo, mase ngenhliziyo yakho yonke mfowethu ungifuna ukuze ungifumane, mina Jehova uNkulunkulu ngizokuzuzisa. Haleluya. Mina Jehova uNkulunkulu ngizokuzuzisa mfowethu. Yamukela ke mfowethu uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi kuwe, ukuze ube nobudlelwano obuphelele noNkulunkulu, kube uye futhi uNkulunkulu okuhlanzayo. Haleluya. Kube uye futhi uNkulunkulu obuyisana nawe. Ziningi ke mfowethu, maningi amanye ama-examples, iy'boniso ney'bonelo engingakupha zona, but ngithe angisebenzise lezi esiy'jwayele ezikwi-vocabulary yethu esikhuluma ngazo every day. Hayi mfowethu, ngizoze esontweni ngisafuna ukuye kutshwala. Hayi ngizoze esontweni mfowethu ngisafuna ukuye kugwayi. Hayi ngiyeza mfowethu esontweni ngifuna ukuye kubuthakathi. Hayi ngizoza mfowethu esontweni ngiyazi ukuthi ibandla alifuni zangoma nenyanga. Uyithatha leyo nto. Liphenduke nini ibandla labo uNkulunkulu esekujaja abantu la emhlabeni? Kanti ijudgment sithi kaNkulunkulu ikuphi? Ubani umnini wayo? Ubani? Deuteronomy 32. Umuntu ophemba umlilo akawuphembe ebandleni mfowethu, umuntu ophemba umlilo wesono nomuntu ophemba umlilo wesihogo akawuphembe ebandleni, uphemba kubaba uNkulunkulu in person enhlizweni yakhe. You rekindle a fire in God ebanga ukuthi uNkulunkulu akhiphe ijudgment, akhiphe ipunishment. Sizoya leyo nto ngelinye ilanga sichaze kahle. Na uthini ke bafowethu uNkulunkulu ezwini lakhe? Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe mesikhuluma ngokuthi alikho elinye igama ngaphansi komthunzi welanga esinikwe lona, okungalo thina abantu siyasindiswa, nokungalo thina abantu uNkulunkulu uyabuyisana nathi even sisela emhlabeni. Ake siye ke encwadini yabaseKorinte besibili, 2 Corinthians chapter 10. Mase sibheka mfowethu lapha ko verse 6. Haleluya. Lapha ko verse 3 siya ko verse 6 ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. 2 Corinthians Bibili iri about ukucabanga ukuthi wena ungayisindisa. Bibili iri ithini imbali engcwele ngale micabango yakho nayo yokucabanga ukuthi wena ungayisindisa. 2 Corinthians chapter 10. Ake sithatheke lapha ku verse 3. uNkulunkulu ezwini lakhe uthi ngokuba noma sihamba sisenyameni, ngokuba noma sihamba sisenyameni, Nkosi yami, kasilwi thina ngokwenyama. Though we are in the flesh, we wrestle not flesh and blood. Ebona lona, asilwi thina ngokwenyama. Ngokuba ikhali zethu zokulwa ayizona futhi ezenyama, hayi. Ikhali zethu thina esilwa ngayo akuzona ezenyama, kodwa ngayo uNkulunkulu. Ikhali esilwa ngazo zinamandla. Ikhali kamoya ke lezo zinamandla okubhidliza, Nkosi yami, inqaba. Zinamandla okubhidliza inqaba. Ziphinde zibe namandla okuchitha nezindlo.
ama-foundations, nama-anchors. Nakho konke okudeep okuyiphakamisela which compares itself, okuyiphakamisa kuphinde kuyiqhathanise nokumazi uNkulunkulu namacebo onke. Thina ke siyawathumba amacebo mfowethu, siyawathumba amacebo, siyawakhomanda ngegama likaJesu ukuthi alilalele uKristu Jesu. Hallelujah. Futhi thina sinikiwe lelo lungelo lokuthi sijezise ukungalaleli konke, yonke inhlobo yokungalaleli siyakwazi thina ukuyijezisa ngani with the double-edged sword of the Spirit of God, ngezwi likaBaba uNkulunkulu. For though we walk in the flesh, noma sihamba ngokwenyama, we walk not according to the flesh. Asihambi ngokwenyama. Our weapons of warfare are not carnal, but they are mighty. Zinamandla, zinikiwe futhi amandla. Ngisho kuthiwa wena unawo amandla, but uma uphethe ikhali zenuzi zezulu, awumfowethu. Our weapons are not carnal, man. Asigqoka amabhande thina enkalweni. Asigqoka amabhande engalweni uma siyoba, kodwa manje siwanikiwe thina ikhali zethu ambathiswe izulu. Hallelujah. They are mighty, zigcwele amandla, amandla ukuthi zenzeke, zithi pull down all forms of strongholds. Yabona ikhonkwane mfowethu eyisempilweni yakho ezilwa noNkulunkulu kaNkulunkulu, ziphinde zithi pull down even ama-arguments, lokuchule onabo kokukhuluma ukuthi uphikisane wena namazwi uNkulunkulu asiphe wona okungamazwi empilo. Hallelujah. Ikhali zethu ke mfowethu esiyiphethe lezo. Hallelujah. And izwi likaNkulunkulu okuyisikhali mfowethu esiphila ngaso zonke insuku, yilo kuphela uNkulunkulu alisebenzisayo ukwazi mfowethu ukugxebhula, ukwazi mfowethu ukumba, ukwazi ukuwisa, ukwazi ukuthokoza even leyo nhliziyo yakho yeche, ukuze uNkulunkulu afake kuwe inhliziyo yenyama ethambile. Izwi likaNkulunkulu kuphela mfowethu elikwazi ukulwa leyo mpi, lithi pull down ama-strongholds, lithi destroy ama-arguments onawo ocabanga ukuthi muwazona wena uhlakaniphile kunabanye abantu. Izwi nje likaNkulunkulu lilodwa. Now umbuzo ke mfowethu usekutheni, siyayizwa wePastor Thwala, siyayizwa weGod Sanctuary imessage uNkulunkulu aninike yona for namuhla. Hallelujah. Kodwa kahle kahle uma ukhuluma nami at a personal level, uthini kimi? Lento uNkulunkulu ayambulile ukuthi nisazise yona, ibiza ukuthi ngenzeni. What does it call of me to do? Mfowethu uNkulunkulu usinike umbuzo wodwa ekumele sikubuze wona namhlanje. Hallelujah. Usinike nje umbuzo wodwa mfowethu ekumele sikubuze wona namhlanje, ukuthi ngabe ikhona yini empilweni yakho lento le esibe yisikhonkwane yaze yakwenza ukuthi ucabange ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngabe yini lesempilweni yakho mfowethu
eyisikhonkwane sesikholwe nawe iminyaka ewu5 kuya phezulu esikwenze wa decide ukuthi ayikho lento wasu decide futhi nokuyeka ukuze esontweni nokuhlanganyela kanye namaKristu akuwena yini lo wakhuleka uNkulunkulu khulekela umendo uthe uNkulunkulu mekupha umendo wawuthola waphenduka umendo waba isikhonkwane esimelana noNkulunkulu wena lo owucela imoto uthi Lord ngicela ungiphe imoto ukuze kuthi noma lina ngikwazi ukuya nomndeni wami enkonzweni ngiyokudumisa nguphi udumo nenhloko mekufanele akuwena yini lo ongakabi nemoto owuthi uswela amazi ayinkulungwane ukunika uNkulunkulu udumo nenhloko memfanele na uthe uNkulunkulu mekunika imoto yaphenduka imoto yaba istronghold yaba isikhonkwane esimelana noNkulunkulu kwanendlela ezintsha nama-emergencies amasha nabangani abasha esenihlangana nabo nina ngesonto lo nkosikazi nalo mkhwenyana owamkhalela kuJehova sekunika yena ngabe uye yini osephenduka isikhonkwane empilweni yakho ukuthi kunokuba ngiyesontweni engathi ngayihlalela nje nomfazi wami ngimbuke ngingayihlalela nje nendoda yami embedeni siyilalele abanye benuke yile nhlobo enama TV kuma bedroom la esanctuary siye encourage leyo nto hallelujah so sendidecidile ke ni ukuthi sene TV ebedroom kushaya isikhathi senkonzo ba lo myeni lo nalo nkosikazi umfazi omkhulekela kuJehova usephenduka istronghold enawukho aware uyapostpone usuya kabili ngenyanga esontweni hallelujah lendlu leyo uyikhulekela kuJehova uthi Lord ngicela ungiphe umuzi engizowubiza ngekhaya lami mina nabantwana bami wakuphi uJehova ikhaya uthe mase kuphelona laphenduka ikhaya inkosi yami laphenduka istronghold laphenduka isikhonkwane esimelene noNkulunkulu ngisho nabangani bakho usuthi wena my home is calling me mona abangani bakho usuthi my bed is calling me ekhaya hallelujah uma kuyisonto kumele uvuke uyohlanganyela namanye amaKristu akusavukeki usukhala ngokuthi esontweni kuyashisa akufani nala ekhaya lakhe nama-tiles obondeni and on the floor elibandayo elinama-aircons laphenduka ikhaya uJehova kuphe lona laphendukani isikhonkwane and ngiyakutshela mfowethu kusukela namhlanje yazi ukuthi ngeke uze uyisindise ngeke uze uyikhulule kuleli hlobo lezikhonkwane izwi likaNkulunkulu kuphela eliyokwazi ukukhulula kulezikhonkwane ngoba yilona elikwazi ukubhidliza yilona elikwazi ukudestroya le nhlobo yezikhonkwane lize liyodestroya mfowethu linalify even ama-argument ubuchule bokudefenda isono lokhu wena usuperfectile ukuthi uNkulunkulu uya-understand hallelujah uNkulunkulu uya-understand kada mfowethu iwona mbuzo uNkulunkulu kahle kahle njengoba usibona size sijuluka sibe manzi sizama ukuchaza nawo umbuze kuwona wona efune kuphenduleke namhlanje uphendulo wena uphinde uphendulwe yimina yini lesempilweni yakho esiphenduka isikhonkwane esesikwenze indlela zakho wena zamelana noNkulunkulu ngabe le boyfriend entsha osuyitholile emsebenzini ebhasini esitimeleni kwi-bus stop
senihlangana khona. Ngabe le ntombi entsha osuyitholile sekuyiyona manje ekubusayo wena, awusabuswa uNkulunkulu. Isiphenduke le ntombazane, waphenduka lo bhuti noma lo mfana isikhonkwane, awusatadisha utadisha ekhaya. Hallelujah. Awusatadisha utadisha euniversity, khokhiwe. Kukhokhwa imali eyishisayo ukuthi kwakhiwe ikusasa lakho ukuze liqhakaze. Khokhiwe imali eyishisayo ukuthi uyiswe esikoleni ukuze ube nomatriculation, matric at least. Ukuze ukwazi ukuthi uyilonje even usuwedwa empilweni sesingasekho thina sabazali bakho. Kuyo yonke leyo sacrifice usuthole wena u-friendly boy no-friendly girl osephenduka isikhonkwane esikwenza umelane namaphupho akho, umelane nenjongo yabazali, uzuphinda umelane ne-destiny yakho uNkulunkulu akubekelele yona emhlabeni. Hallelujah. Yini lesempilweni yakho? Yini lesivuke kabusha empilweni yakho esimelene noNkulunkulu kaNkulunkulu? Usutshela ukuthi wena uattend inkonzo ezinkulu kuphela uma kunesidle esontweni ukhona. Thina ke sile background yaseZayoni uma kuyinkonzo kaJuly ukhona. Zonke ezinye inkonzo awukho. Yini le entsha? Isiphi lesikhonkwane esisha esempilweni yakho esesidinga inkemba kaNkulunkulu, sidinga isandlo sikaNkulunkulu mfowethu, sidinga imbazo kaNkulunkulu ukuze sishawe from impande singaze sikusobozele. Yini lesikumelene kangaka? Yakhuluma mfowethu uNkulunkulu ezwini lakhe. Noma thina sihamba mfowethu sisenyameni, asilwi kodwa mesilwa ngokwenyama. Why? Ngoba ikhali zethu mfowethu zezulu esiziphethe zokulwa akuzona ezenyama, they are not carnal. Kodwa zike kaNkulunkulu, okungayo uNkulunkulu uziphile lezikhala amandla, waze wasipha nathi amandla okwazi ukuyithwala. Ikhali lezi einzima mfowethu eyibhidlizayo, zibhidliza inqaba, zikwazi ukuchitha, zidestroy izindlo zobubi empilweni zethu. Nakho konke mfowethu obunzima obudeep okuyiphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. Kuyayiphakamisa, kuyishasa uKristu kanti akubona uKristu. Hallelujah. Kukunika ngisho namacebo amabi okucabanga ukuthi lokho okwenzayo ngenxa yokuthi nje wena une-uniform yesonto futhi uyawukhokha noma lihambe. Uyatitha electronically but awu-attend inkonzo. Onke lawo macebo ucabanga ukuthi iwona azongenisa ezulwini. Asephenduka ikhonkwane zokumelana nokuthi fellowship with the saints, uhlanganyele namanye amaKristu. Awusakhuliswa ngezwi ngoba usahlanganyeli ezwini. Yizo ke lezi ikhonkwane mfowethu uNkulunkulu athi ngaphandle kwezwi lami angeke uze uyisindise wena njengomuntu. Khohlwa. Ngizoya esontweni sengiyeke ukubhema. Ngizoya esontweni sengiyeke ukuba yisoka. Ngizoya esontweni sengiyeke ukuthakatha. Ngizoya esontweni sengiyeke ukuba yisela. Ngizoya esontweni sengiyeke ukuphuza utshwala. Ngizoya esontweni sengiyeke ama-drugs. Ngizoya esontweni, hey man, khohlwa man. That's a myth that we need to demystify. Ngeke wena uzisindise linye igama esinikwe lona thina ngaphansi kwezulu.
nangaphansi kwemthunzi welanga okungalo thina abantu siyasindiswa ngalo igama uKristu Jesu woza la esanctuary ufundiseke ukuze ukhalimeke. Hallelujah. All these strongholds, these anchors, deep esezikubambile ezimelene noNkulunkulu. One time when wawuyigcine kuNkulunkulu ezinye zazo zaphenduka manje seyimelene nomnini wazo ubaba uNkulunkulu kunguye akupha zona. Yini kahle kahle mfowethu lesempilweni yakho? Yini le entshe sivukile? Muphi lo moya osuvukile empilweni yakho osumelene noNkulunkulu kaNkulunkulu? Usunefone nedata, usuguglisha izinto ezimelene noNkulunkulu, usufunda amaBhayibheli ekuthiwa ama-dark Bibles alwa ngqo noNkulunkulu, abiza uNkulunkulu ngemedara, abiza uNkulunkulu ngoSathane, azamatanyisa uKristu Jesu kwi-brotherhood nobuSathane, kuthi baba fowabo. Hayi man, isiphi lesi sikhonkwane? Asilwi mfowethu, asilwi, asijahe ndawo. uNkulunkulu uthi asihambe steady la kule teaching. Isiphi lesi sikhonkwane esesikubambile mfowethu, lesesivukile empilweni yakho, esesikunikeze namacebo athile okucabanga ukuthi wena man uzuyibize nangoNkulunkulu mase nihlangene negenge yakho nithi mina ningoNkulunkulu. Don't look for God outside of yourself. Vele wena uNkulunkulu, wena umdali wezulu nomhlaba. Yonke into idle entendeni yesandla sakho, nikhohlisana ninodwa, niyiphukuphuku. Ngoba ingqondo yenu ifiphaze uSathane. Sathana kona umdlalo bafowethu. Uma kwazi ukuthatha ingxenye kokuthathu eingelosi zezulu, ubani wena? Nize niqamba amaculo nithi uSathane akanamandla. Those are stronghold songs. Amaculo ezikhopane lawo amelene noNkulunkulu kaNkulunkulu ngoba yakukhohlisa. Cabanga ukuthi wena ungalo noSathane uwenu nje. Never. Linye igama esinikwe lona elikwazi ukulwa noSathane. Munye umlweli nommeli wethu esinikwe yena mfowethu okuyena okwazi ukumelana noSathane alwe noSathane. Yamukela uKristu Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi kuwe. Isiphi lesi sikhonkwane? Asikhohliwe umbuzo. Isiphi lesi sikhonkwane esisempilweni yakho nesesivukile emoyeni wakho? Esesikwenza ucabanga ukuthi wena ungayishaya saNkulunkulu ungene uNkulunkulu. Esesikwenza ucabanga ukuthi wena ungayisindisa. Yini lento man that has got a tight grip on you? Uzusmile wedwa uma uphethe iselfone yakho ngoba isikubambile lento. Uzulale ngabo 1 ekuseni uthi uVodacom ungipha ama data free, isikubambile lento. Kunokuba ube busy wenza ama homework, wenza ama studies akho, ulinda uthwalo wena ukuthi ashaye ngoba uVodacom ukunika ama data ukuze lento le ikuzozobala ibe nzonzo. Uyabona, ibe nzonzo ikuzozobale phezu kwakho. Smile wedwa ebusuku, usilele thi. Smile wena. What is this thing? Yini lento le esiqhakathise kangaka that has got a tight grip on you? uNkulunkulu sithumile ke mfowethu thina njengebandla sanctuary ukuthi asizokwambula kuwe intando kaNkulunkulu ngawe. uNkulunkulu uthi asizokwambulela mfowethu
ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yevangeli leqiniso nensindiso omfihlakalo nguKristu Jesu ophila kuwe mfowethu noyithemba lenkazimulo yakho. Ungamvalela ngaphandle but uyaphila. Ingapha nje kuwena mfowethu ukuthi uvume and taste, utaste ubuhle bobu uNkulunkulu bukaNkulunkulu. Angeke uzuregret ngeke uyisola. Sithunyiwe ke thina mfowethu ukuthi sizokuvezela amaqiniso ukuthi lento le esiqhakathisile, lento le mfowethu esikwembathile yakwengamela, lento le esiphenduka isikhonkwane empilweni yakho, angeke ukwazi ukuyikhulula wena kuyona. 2 Corinthians chapter 10 verses 3 all the way down. Ngeke mfowethu. So we beseech you, siyakuncenga ngomusa kaNkulunkulu ukuthi lento eqhakathisile lesi sikhonkwane mfowethu esesikwenze wamelana noNkulunkulu nezibusiso uNkulunkulu akuphezona zaphenduka zamelana naye, ezikwenza ufane nalabantu abaphendukezela umusa kaNkulunkulu mfowethu bawuhlanezele baze babambathise inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala usuku ilidi eyodwa nawo. Namhlanje sizokwazisa ukuthi hayi mntama ungabusakhala, ungabusazama ukuyishaya ngetshe ngekhanda etsheni ucabanga ukuthi wena uyisilofasi uhlakaniphile uguluva. Ithathe lento eqhakathisile mfowethu, ithathe mfowethu, sithathe lesi sikhonkwane mfowethu usithwale ngisho ungahamba naso, sithwale mfowethu usilethe kuNkulunkulu, sithwale mfowethu usilethe kuJesu. Hallelujah. Bring it on to God, submit it to God. Sendlale mfowethu lesi sikhonkwane, lento eqhakathisile yendlale, idalule man kuba uNkulunkulu. Uphinde umtshele ukuthi bengicabanga ukuthi nguguluva, bengicabanga ukuthi ngilayithile, bengicabanga ukuthi ngulova, bengicabanga ukuthi ngihlakaniphile, kodwa ubuhlakani bami bufishane buphuma neketanga likaSathane. Akekho omunye ngakhala kuye Jehova ngoba vele ngumsebenzi wezandla zakho. Ngiyimvedlelo lakho. Shile ezweni lakho wena Jehova ukuthi mina ngisenhlamvini yeso lakho, uyayiqhenya ngami. Ngeke ungishiye futhi ngeke ungiyekelele. Kade ngihlanhlatha ngiqoma ukuhamba ngodlela ethandwa yimina. Ngayiyeke indlela yakho Jehova engise phakadeni. Xolele njengendodana yolahleko. Ngiyazi ukuthi ukudla nezingulube kunjani. Ngiyazi ukulala nabantu left right and center ukuthi kunjani. Ngiyazi ukudakwa ngingazazi negama lami ukuthi kunjani. Ngiyazi ukuthakatha ukuthi kunjani. Ngiyazi ukusela ukuthi kunjani. Ngisinde ekudutshulweni, ngiphakathi emotweni yomuntu ngiyintshontsha, ngiphakathi eyadini asendlini lomuntu. Sekufikile kimi ukuthi hayi manje angibuyele ekhaya. Ngifike ngisho ukuthi baba ngonile phambi kwakho naphambi kwezulu. Ngicela intethelele. Uma kuwukuthi usangidinelwe ngenze at least omunye wabasebenzi bakho. And I will serve my sentence faithfully. Ngokuyimisela. Woza nazo ke futhi ikhonkwane zakho. Woza nazo ke mfowethu lezi zinto eziqhakathisile. These things they a tight grip on you. Woza naye mfowethu uDumsana. Woza naye uNokuthula. Lo suhlala shaya u2 ekseni ihleka naye. Woza naye la Jehova. Owesingahlonyaka manje use-university uphinda wena. Ngenxa nje yale lesikuxhakathisile
awusakwazi lokufunda, into oyizelela awusayenzi. Nasesikoleni grade 10 for that matter, but usunciphisa i-uniform yesikole wayisika wena. Umlomo wakho usunombala, amashiya usuyawabroadenisha, usugqoka ney'nkophe kodwa uthi uyesikoleni. Usufuna i-hairstyle edlule kamawakhe esebenza ngenxa nje kaJonathan esikoleni. Kade uyi-star kwi-maths, kade uyi-star kwi-physics, kade uyi-star kwi-Zulu, uyi-star kwi-English and all other subjects. All of a sudden, usugijima kwa-48, no 49, no 52%. Lethu uJonathan manje la kuNkulunkulu, fika umdalule phambi kwaKristu Jesu, ukuthi nanti ikusasa lami liphaphalaza, nanti ikusasa lami lifiphala. Bengicabanga ukuthi ngizokwazi ukujomba kanti ngiyarealize ukuthi once sengingenela ngixhuma nalo iketanga lisali. Ngiyabonga Jehova ukuthi make me cross paths with leli bandla elizongitshela ucash ngqo 99 empempeni ukuthi angikwazi ukuyisindisa mina. Kodwa kufanele ngiyilethe ubumina bami bonke ngibulethe kuNkulunkulu Baba. Ngamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Ngoba nguye kuphela nangezwi lakhe uNkulunkulu ongakwazi ukuthi angikhulule kulesi stronghold engikusona, nalezi ikhonkwane ezingibambile, nale moya emisha evukile empilweni yami emelene noNkulunkulu kaNkulunkulu. Hallelujah. Yonke into mfowethu about you, kakhulukazi lo mqondo wakho ucabanga ukuthi iwona okwenza ube ulovo ube uguluva, your mind. Step number 1, asiqale nje ngawo lo mqondo nawo, ngoba iwona vele futhi lo mqondo okulidele ekutheni ujampe neketanga wena likaSathane. uSathane washawa wona umqondo oqala. Hallelujah. So nathi ke mfowethu ngezwi likaBaba uNkulunkulu soqala khona lapha emqondweni. Sithi let this mind which is in you. Hey man, lo mqondo okuwe ake siqale ngawo mfowethu senze i-transformation kubona suguqule. Siwenze ufane nomqondo kaKristu Jesu. Philippians 2:5. This mind lo mqondo mfowethu okwena ake suguqule susha nge-transformation. Sithi let this mind that was in Christ be also manifest in you. Lo mqondo lo wakuKristu Jesu akuphile kuweke manje. Hallelujah. Vula mfowethu umnyango wenhliziyo yakho, angene uKristu Jesu abuze, adle kanye nawe. Hallelujah. Be ye transformed la engqondweni iqala. Yabona, any transformation yenzeka kanjani? Nge-renewing, ngokuguqulwa kwenziwe busha umqondo wakho, ukuze wazi ukuthi yini efanele, what is it that is good, yini perfect, engcwele nephelelisiwe, yini acceptable, eyamukelekile entandweni, in the will of God, ngawe nekusasa lakho nekusasa labantwana babantwana bakho. Sikhonkwane mfowethu lesi sengqondweni yakho esifakwe uSathane. Sisishange embazo-ke today sinqamula impande zaso ngezwi likaNkulunkulu. Siyasithokoza ngesando sikaNkulunkulu. Yezwa, siyasika mfowethu. We are piercing it. Ngenkemba yezwi likaNkulunkulu. On your own wena ngokwakho ngeke uze uyisindise. Ngeke uyisindise mfowethu kulezi ikhonkwane. Ngeke uyisindise kulezi zinto esezixhakathisile. Buya uNkulunkulu wakuyisana nawe mfowethu. Come out from among them. Phuma phakathi kwabo.
uNkulunkulu Baba futhi uzokuthethelela izono zakho akwenze ube musha. Linye igama, Nkosi yami, linye igama esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga. Linye igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu. Okungalo siyasindiswa. And at the mention, uma silimemeza leli gama, uma sibubula sikhala uNkulunkulu ngaleli gama, emfowethu zonke ikhonkwane neziqhakathiso zempilo eziqhakathisile ezikubambe ngasadedeli. Mfowethu amadolo azayathoba, they bow down. Ngisho kuthiwa zimuphi umkhathi, asikhathali mfowethu ukuthi umkhathi ezikuwona ucontrol ubani. Mase simemeze igama uJesu Kristu, amadolo mfowethu ayathoba. Umkhathi awubusaba ne-effect. Even ilimi ekhulunywa kunoma iyiphi inhlobo yomkhathi emelene nawe nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho, yashintsha mfowethu vocabulary yakhona, kushintsha ilanguage, kushintsha ukukhuluma, zihlambuluke, siphumele obani. Wayibona mfowethu ilegion, insambatheka yenyakanyaka yamadimoni, uKristu Jesu wakhipha kumuntu. Kwathi nje meqhamuka akhala athi senzeni thina sihluphe ngalutho wena, si right sila kule ndlu yethu. uKristu Jesu uthi hawu, ubani wena, ningobani nina? Bathi bona angedwa, bathi si-crew, si-multitude ephila la kulo muntu yemimoya. Ngizama ukucacisa mfowethu ukuthi it doesn't matter ukuthi yiphi language ekhulunywa kumkhathi wezinto ezixhakathisile nezikhonkwane esezenze waphendukelana wena noNkulunkulu. Ngegama nje elilodwa mfowethu, the name Jesus, ziyahlambuluka, zimmemeze uKristu Jesu, zithi uyinkosi. Zimmemeze mfowethu, zimmemeze uNkulunkulu kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Angeke ukwazi wena ukuzophula, angeke ukwazi uyisindisa kulezi zinto ezixhakathisile, angeke ukwazi uyisindisa kulezi ikhonkwane mfowethu eseyivukile empilweni nasemoyeni wakho. Eniyazi ukuthi ushintsho lubonakala uma umuntu eshintsha. Change is only visible when you decide to change. Hayi ukukhuluma ngayo. Ungakhuluma mfowethu ngoshintsho, but ushintsho ngeke lenzeke kuwe uma usakhuluma ngalo. Phuma la wakhe khona. Phuma, come out from among them. Let this mind, lo mqondo lo kaKristu Jesu, mawuphile kuwe manje, uzobona umahluko ozokwenzeka. Noshintsho libonakalayo oluzokwenzeka empilweni yakho. Angeke ukuyeke ukubhema mfowethu wena nje uwedwa. Angazi mangakho amaphilisi osuwawathenga noswidi bohlobo oluthile osuwabathenga ufuna ukuyeka ukubhema. Angeke ubiyeke utshwala on your own. Ingqondo yakho nenhliziyo yakho iyona econnected kwispirit sotshwala. So on your own ngeke. Angeke ufowethu uyeke ukufantasize ngabantu abanqunu. Angeke uyeke ukufantasize ngabafazi babantu namadoda abantu wena. On your own, ngokwakho nje ngeke. Kufanele uthathe isinqumo esiphelele sokuphuma la ukhona, ubuyele kuBaba uNkulunkulu ngoKristu Jesu.
ngoba uye kuphela esinikwe yena igama lakhe okungalo siyasindiswa. And at the mention of this name mfowethu, signs, miracles and wonders, imangalisi yenzeka. So yazike kusukela namhlanje ukuthi kunezikhonkwane empilweni yakho, kunezinto eziyiqhakathiso neziqhakathisile wena empilweni yakho that have got a tight grip on you. Okuyizwi likaNkulunkulu noNkulunkulu kuphela ongakuphulusa kuzona, akukhulule kuzo. Ngisho ngathi uhlakaniphe kangakanani, but ngeke ukwazi ukuyiphumela wena on your own. uNkulunkulu. For as long as inhliziyo yakho mfowethu i-connected kuyizinto eziqhakathisile, for as long as mfowethu inhliziyo yakho i-connected from ikhonkwane ezimelene nobuNkulunkulu kaNkulunkulu empilweni yakho, for as long as ingqondo yakho ise-connected kunama-cravings onawo ngezinto eziqhakathisile, unama-cravings ngeyikhonkwane emelene nobuNkulunkulu kaNkulunkulu, khohlwa mfowethu. Ngoba i-craving masisukuma lento efuna yingekho, singabona usuphuza ngisho upetrol, singabona usuphuza ngisho ispirit, singabona usudla ngisho upolish, singabona usuhogela ngisho iglue, singabona mfowethu usubamba ngisho inkukhu njengeqhude wena, singabona usubamba ngisho imbuzi wena. Isivukile i-craving esikhonkwane, isivukile i-craving esiqhakathisi esikubambile. Ubanjwe wena oqotsheni nembuzi ekamereni nenkukhu nenja wena manje, sivukile lento kwena. Kutholakala idumbu zeingane eyadini lakwakho oyinyukubezile ngenxa le craving onayo, lesikhonkwane esiphila kuwe. Tholakala idumbu zeingane kade zaduka eyadini, endaweni sitholakala eyadini la. Hey mfowethu, sikadeni ikhonkwane bafowethu, uKristu Jesu kuphela okungaye siyasindiswa kuzona. Woza mfowethu uNkulunkulu akuphe izikhali zezulu, weapons of mass destruction zezulu, ekwazi ukubhidliza inqaba. Ayizwa leyo nto? Zibhidliza inqaba, zibhidliza izikhonkwane, zihlabe ihlukanisa inhloko nesikhanti, ezinto eziqhakathisile nalezi esezishaya saNkulunkulu zibe zingeyena uNkulunkulu empilweni yakho. Woza mfowethu uNkulunkulu akunike ikhaya, ngoba ikaNkulunkulu ikhaya kuzona ezenyama, noma wena usenyameni, kodwa kuyikhaya likamoya, ikhaya linamandla, mighty, eziphiwa amandla nawe wanikwa amandla ukuthi ulwe nalezi zimo zempilo obhekene nazo. Bring it to God. Give your life mfowethu to uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi kuwe. Zendlale mfowethu lezi qhakathisi, zendlale mfowethu lezi ikhonkwane, onke lama cravings onawo sifihlela wona, walethe kubaba uNkulunkulu mfowethu ukuze uthole insindiso yakhe ephelele, uyi-enjoy insindiso. Ungajampi neketanga, ugxume neketanga all the time. Khona uKristu Jesu sinikwe yena kuphela, akukho okunye. Wena owaziyo enganya kwethu ukuthi yini engaphakathi kwena, there's something inside of you okuthi lentshumayelo omuyizwa ivuka ibe nolaka, ifuna ukulwa even nentshumayelo, wena oyaziyo. There's something inside of you yokuthi nanguke futhi lo pastor ekuthiwa uPastor Thwala ovela lwenama shumayele ngami
ngaleso sikhathi asikwazi lokwazi ukuthi ubani. Kodwa lawo ma-signs mfethu iwona akutshelayo ukuthi there is something inside of you. Only God can pull down. Kunalento engaphakathi kwena okuNkulunkulu kuphela mfowethu okuyena ongayibhidliza. Ayishaye ngembazo yezulu. Ayigumule ama-roots ayo. uNkulunkulu kuphela ongayishaya ngesandla sezulu ayichoboza. uNkulunkulu kuphela mfowethu ngenkemba yakhe yezwi. Ongayisika ihlakaleze, hlokubuza ihlaphalaze inhloko nesikhanda. Hlukana. Vuma ke namhlanje ukuthi hayi ngigadlile zephuka ngobuhlakani bami. Engiyagoduka manje. Ngibuyela kubaba uNkulunkulu. Ngiyofika ngithi baba ngonile phambi kwakho naphambi kobuso bakho. Cela into ethelele. Woza nalo leliketanga lapho hamba ugxuma nalo. La kaSathane. Woza nalo mfowethu leliketanga lapho hamba ugxuma nalo eliqhakathisile neseliphenduka isikhonkwane esilwa noNkulunkulu kaNkulunkulu. Iza nalo linjalo. Wosunje mfowethu. Woza la. uNkulunkulu kulindile. Noma zibovu kodwa uzoyihlaza zibe mhlophe njengeko. Leli gama likwazi ukuqashula amaketanga aqhawuke mfowethu. Ngisho iminyango yebronze neminyango yensimbi amagate ensimbi. Mase silimemeza leli gama okuKristu Jesu. Kuyavuleka qashuke yonke into. Kuyavuleka qashuke yonke into mfowethu. Ziyini ke ikhonkwane lezi ezikubambile naleli ketanga ogquma nalo. Ola longo ukucabanga ukuthi uclever but manje uyabona uNkulunkulu nomona ngawo. Sabela ke mfowethu uyakubiza uNkulunkulu, uyabizwa ekhaya. Sesena okukhumbula ekhaya kuma TV sishumayela lelizwi. Okukhumbula ekhaya be-radio sishumayela leli ivangeli. Okukhumbula ekhaya emabhasini liyashunyayelwa leli ivangeli. Okukhumbula ekhaya mfowethu ezitimeleni liyashunyayelwa leli ivangeli. Ko TikTok siyalishumayela leli ivangeli. Ko WhatsApp siyalikhumbula. Ngani uNkulunkulu udinga wena. Angeke ngiyekelele mfowethu uyokulandela till death do you part. Switch on cellphone yakho kungena the word of the day. Vuma mfowethu sabela uyabizwa. Come out from among them. Phuma kulesi sigungu kusona. Phuma mfowethu kule company okuyona. Ilwa nawe, ilwa nekusasa lakho, ilwa noNkulunkulu bukaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Ngaleyo ndlela idestiny yakho, ifuture yakho, ikusasa lakho. Balibambe kanje because bayibona ukuthi uzobaphatha. So ngiyakumema ke mfowethu namhlanje ukuthi wenze nje personal appraisal. Uzihlole uyinuka amakhwapha. Mesuyibuza ukuthi kodwa mina ngiyuthwala yini le ngake ngiqhakathisile. Isiphi lesi sikhonkwane esesivukile sikomoya empilweni yami esesibanga ukuthi mina nendlu kaNkulunkulu, mina nabazalwane, mina noNkulunkulu bese kuba nomfandu, kube ne distance phakathi kwethu. Angeke kutshelwe yimina mfowethu, ngeke futhi utshelwe yibandla. Wena waziqinisa. Phumela obalake mfowethu. Phumela obala mfowethu. Buyisane mfowethu noNkulunkulu, uready ukulindela. Akwenze isidala esisha. Mukela uKristu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho nasemndenini wakho. Ngiyathemba uNkulunkulu ukhulumile nawe, ukhulumile futhi nami. Umbuzo umile and uyedwa umuntu ozophendula wena. Isiphi lesi sikhonkwane mfowethu? Yini lento eqhakathisile? Yini lento ekubambe ngakudedeli? Esempilweni yakho, imibile moya esivukile empilweni yakho esikwenza umelane noNkulunkulu kaNkulunkulu.
Today is your day. uNkulunkulu ufuna ukuyihlakaza lento. Ufuna ukuyishaka esandlo sezulu mfowethu ayithokoza. Ufuna ukuyikapa mfowethu ngembazo yezulu. Yome from the bottom up. From impande kuya phezulu. Ufuna ukuyihlaba uNkulunkulu ayihlikize ayihliphise ahlukanise inhloko nesikhanda. Mase kuyisana yena nawe. Akukuningi mfowethu engakusho except to say thina owethu umsebenzi esibizelwe wona ukuthi singakukhohlisi singakuthusi futhi ngoNkulunkulu singakudukisi ngefilosofi siwenzile ingabhala isikwena ukuthi uyamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wakho ukuze usindiswe. Amen.